Njengoba ngila nje ngizofuna inkonyane lami la kuNkosazana uMadonsela. Hawu nzima. Ithole la mntakwethu. He? Ungibona nje ngingumfelokazi kanje ucama ukuthi uzongichaphaza nje udlale ngami. Nkosazana uMadonsela uthatha inkonyane lami ulenzelaphi? Eyami le nkomo eyifunayo. Elami leli thola lifunayo. All rise. Court 10 is in session. Judge Thenjiwe Kambule is presiding. Mnumzane, ngizocela utshele inkantolo amagama akho aphelele. Nkosi enkantolo, ngibonga ithuba. Amagama amaphelele nguThabani Handsome Nzima. Nkosazana, ngicela utshele inkantolo amagama akho aphelele. Igama lami nginguzama okuhle Madonsela. Mama woman. Ulokhuzana udadewabo kaThuli Madonsela. Umtshele kangangibizi ngomama, nginayo ingane eguge njengaye. Ngisenkantolo ngiyijaji, uzomtshela ku-client wakho ukuthi ngibizwa ngani mina. Honorable. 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 Abe size ngane enkantolo? Iyambona lo. Uyambona lo mlisa we utheni honorable. Yeah, honorable. Honorable. Lo mlisa lo ufuna inkonyane yami. Uthi ingeyakhe ngoba lo mgulukuthi wakhe wenkonyama. Hey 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 hey. Ungene ngakwami wasulala nenkomo yami. Kwase kuvela ke nayi ingane. Sekufuna lengane ke manje. Nkosi enkantolo. Ngicela ukuyibeka kahle lento icace ngoba ngathi uMrs Madonsela hayi uyaphambana. Udonsa kanzima othi ngiyibeka. Hey. Inkunzi yakwami iye kokhwela kamakhelwane. Eyinsuku eyingaki yamitha inkomazi yamakhelwane lapha kwaMadonsela yazala ithole. Ngithi mina ke lelo thole ngokwesintu elakwanzima alibuyele ekhaya kwanzima. Ngani ngoba izinto vele indlela ezenzeka ngayo ngokwesintu. Hey. Ay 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 ay. Yabona mabathi abantu bayaphupha. Bephupha behamba. Hey, abantu mabathi bayazenzela. Bazenzela behamba. Hey wena. Lalela. Nkantolo. Ima, ima, ima. Hlisa. Into engisho mina ukuthi ke akakwazi ke phela ukuthi selithathe leli thole aseligcina yena. Engathi elakhe kube kuyinkunzi yami efike yozala lelo thole kamakhelwane. Hayi, lalela ke. Yabona my lady, indaba inenkomo la. Now mekukhulunywa ngokuthi uclient lo wami ubenenkomo ezaliswe ileya nsizwa leya engekho handsome neze neze kodwa kuthiwa uyi handsome. Nazo kuzibekile mntakwethu. Uyayizwa leyo? Uyibekile. Ya. And into exakayo lenkomo yakhe ayikaze ikhokha amalobolo Nazo. ukuthi izoshada le. Nazo. Ngoba phela bekufuneka ikhokhe iy'nkomo eziwu-11. Ngikutshelile. Ngicabanga ukuthi siyayiphambanisa lento. Siyayiphambanisa ke lapho. Ukuthi ngingakhokha amalobolo iy'nkomo eziyi-11 ukuze ngithole ithole elilodwa. Umbhedo. Umbhedo lo. Okay, into ebangwayo namhlanje ukuthi inkunzi yakho nenkomo yakhe niyabanga ukuthi ithole lakhona elikabani. Yebo, yebo, Nkosi Yebo, enkantolo. yebo, yebo. Judge, honor, woman. Ithole lihlala kubani? Eh, elam, elam. Njengamanje ithole Hey. lisakonyoko lubi. Ngithi mina alibuyele ekhaya kubo baba. Ngicela ukubona le nkomo Hey, mihlo. ebangwayo ngazi ukuthi Mihlolo. sikhuluma ngenkomo enjani ngoba njengamanje ngazi noma sikhuluma ngenkomo enoboya Akana ngisho noma sikhuluma nenkomo ngenkomo nje nje. enganaboya. Kodwa ukhona Noma ukuthi ngenkomo uzokhuluma enamasondo. yami. Ha. Hey. Inkomo enamasondo. Uney'nkomo ey'ngaki Mr Nzima? Ngineyiningi Nkosi enkantolo. Awu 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 awu. Amanga aluhlaza nje yazi umile nje ngoba vele nje usebunzimeni nzima ngoba ngingumfelokazi nginje ngoba ngingenandoda ngishawa amakhaza nje iminyaka Khuzeka. wena ucama ukuthi uzofika la kwami la la My lady. la ungene nje la ephulumathini lami Khuzeka, ucama ukuthi nkosikazi. uzogijimela la ekhanda la ungene nje nale hey My lady uclient wami. Akhuzeke lo muntu ngiyamkhuza. Unesiqiniseko esingakanani ukuthi inkomo le? Eyakwakho. Nansi-ke indaba-ke la ikhona-ke. Ngeke uze ukhole Nkosi enkantolo. Yabona uma uyibheka, ithe ncamashi ithole linkone nenkunzi yami inkone. Igqize ngamatshe ehlathi. Nalo ligqize ngama akukwazi akukwazi. Zithi mayijekedula ihambisana Nkosi enkantolo. Ayikwazi ukuthi inkomo ingajekedula ngendlela efanayo Nkosi enkantolo. Akwenzeki. Akwenzeki. Uyasangana Nzima, Nzima uyasangana. Make. Nzima uyasangana. Client- Qala ngikubona ukuthi Make, wena hayi client wami. awuphilanga la. Client wami. Ngibatshelile nje ngithi. Client wami awukhuzeka, awukhuzeka. Wena. Client wami awukhuzeka. awukhuzeka. Awushaye isandla Angiyazi-ke sakho lapho manje chayisana. Chayisana. Nkosi enkantolo. Angikwazi ukuthuka umuntu osifazane kanje madoda. Ngizocela singayiphambanisi lento le. Ngiyakwazi futhi nginesiqiniseko sokuthi uNkosazana Madonsela akanayo umuntu wesilisa ahlekisana naye njengoba ashiya owesilisa. Aphumi ke Hey, lo. wazi kanjani wena? Uyalala nami? Uyangena Hey, khona hey, ebusuku? hey, Hey, wazi kanjani wena? Eh? Asingakhulumi Okay. Wazi kanjani? Lalela ungakhulumi. Asingakhulumi ke ngalezo ke ezenu enizoyixoxa ey'ndaweni zenu. I-concern yami ekhona la. Ley'thombe ziney'nkomo ey'ningi. Iyiphi eyakho ile nkulu noma ile ncane? Yile ncane mntakwethu wazi ukuthi lezi eziningi ezinkulu ngakwami lemi yodwa nje umgulukuthi kalo ngoba akanalutho. Hey, ngifuyile phela mina. Hey, phela mina indoda Nkosi yami enkantolo. ngishiye, yangishiya, yangishiya, Okay. yangishiya. Nkosi enkantolo. Nkosi enkantolo khona ukuphambana kwezinto la. Kunokuphambana kwezinto. Yeah. Inkunzi le phezulu eyami. Inkunzi ephezulu yakho. Nali ithole lincela lapho ngezansi. Nali ithole lincela. Lincela konyoko lwimi, alinceli kwami. Ngithe mangihamba ekhaya ngayibona inkunzi yami ukuthi iphatheke kabi. Iyafuna ukuthi ithole livakashele uyise. Inkunzi ngithe mangiyibona ngabothi iyalikhumbula ithole layo. Hey, bye. Kungani-ke ithole lingavakashele ekhaya? Kube khona indlela yokuthi sibonisane noNkosazana Madonsela ukuthi ithole livakashele ekhaya libuye libuyele konyoko lume liyoncela. Ngoba into engiyibonayo ukuthi akalinakekeli ngempela leli thole, akalithandi. Kumanje liboshiwe le kwaMadonsela. Hey, Ngoba oMadonsela Nkosi yami bekuphi bezonginceda Nkosi yami kulomhlangano. Kukhona futhi ngenkomo. Angeke ngikwazi ukuyilobola leya nkomazi. Ngani ngoba leya nkomazi iyagcomagcoma iyaziwa endaweni. Ha! Yabona? Maye, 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 maye. Mmeli wakhe. Ngicela unginike nje ama closing arguments ungitshele ukuthi kungani ningafuni ithole lihambe liye kobaba walo konzima. My lady, u Mr Nzima lapha lento akangayenzi benzima. Ngoba kusho ukuthi lento wa inherita. Yes. Ubunzima bonke. Obuqhubekayo. Now, Jesu. le nkomo abayikhokhela ngamalobolo. Ho, nazo-ke, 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 Abayihlawulanga. nazo-ke, nazo-ke. Angazi ukuthi i-ownership engaka bayithatha laphi. Tshele. Yingakho ngithi mina ngicela ngadlali ngomfelokazi. Yeah. Mangabe kuwukuthi uMr Nzima mhlawumbe uyafuna ukungena. Hey! Ku client wami akangene kahle, angangeni. Angeke. Angangeni ngethole. Mntakwethu. Umbuzo enginawo ukuthi uhlulwa yini ukukhokha inkomo, uhlawula inkomo ukuze uthole inkomo. Ngoba inkomo engizoyikhokha ziningi kuneyinkomo engizoyithola. Siyaliqeda manje leli cala. Angeke sihlale usuku lonke la sidikidana nendaba yenkomo. Sibe sama Awufuni vegetarian. nenkomo yakho? Yebo. Ufuna inkomo yakho. Yes. Iyona into esilethe enkantolo namhlanje. Yebo. Ubanga inkomo. Yebo mama, yebo. Inkantolo isisithathile isinqumo. Mnumzane uNzima. Yeah. Siyazi ukuthi usiko lunomthetho ohloniphekile ohlonishwayo kakhulu Njalo. under i-constitution yase South Africa. Kodwa futhi siyazi nokuthi izilwane zinamalungelo abalulekile futhi okumele ahlonishwe ngaso sonke isikhathi. Nkosi enkantolo. Kodwa akumele sikhohlwe ukuthi izilwane ziyilwane ayibona abantu. Angeke sithathe izinto ekufanele ezenzeka kubantu sifune zenzeke ezilwaneni. Ngoba if sizotreat izilwane njengabantu kuzofanele izilwane nazo zilotsholwe, izilwane nazo zihlawulwe, izilwane nazo zishadwe. Ukuba bekungenjalo ngabe nakumabonakude selukhona uhlelo oluthi inkomo yami njengoba ekhona utatakho. Mrs Madonsela. Yebo mama. Kufanele ugade inkomo yakho. Yebo mama yo. Ngoba kubonakala engathi ayiphephile. Hawu kakhulu mama yo ona. Nje Iyagcogcoma, iyaziwa ngwakamakhelwane, iyaziwa nje isigodi sonke. Ho, uyabona Ukuthi ke manje. iyagcogcoma-ke kusho ukuthi uyibulala wena le case yakho. Ngoba uma igcogcoma wazi ngani ukuthi iyagcogcoma yamithaphi? Phela sesikhulumile njengesigodi sabona ukuthi kahle le ngendlela amathole indlela angakhona afana ncimishe akwazi ukuthi bengabe mhlawumbe kuye kwenye indawo kosekanto. Hey, usuyimosha igama ke manje inkomo yami. Mrs Madonsela. Usuyayimosha nje. Inkomo Mrs. yami Madonsela. isihambi ilale ingene eyibayeni. Hey, hey, hey. Mrs. Nzima. Madonsela. We nzima. We Hayibo. Madonsela. Hayibo. Awuyesho ungincede nkosi yami. Lalela, lalela. Madonsela. Lalela, Hey, Madonsela lalela, mntakwethu. lalela. Yebo, lo mhlolo Hayibo. nawo. Aphinde ushaye isando, ushaye isando. Hayibo, sisenkantolo phela sikhe emfuleni. Zeka, hey. Kulokukhontrola inkomo yakho, usuhlulwa na ukuyikhontrola wena enkantolo yami. Ngiyaxolisa ma'am your Usuyiluza le honor. case manje. Ngiyaxolisa ma'am your honor. Awu nkosi yami sengithi nje Uqolisele ithi-ke isinqumo ebengithi ngizosithatha sengisishintshile. Oh. Inkomo unelungelo layo. Every other week inkomo iza kwakho. Kudlule elinye isonto inkomo ize kwakhe. Unelungelo uma kukhona ofuna ukwenza ngenkomo yakhe, inkantolo ikunika ilungelo. Oh, your honor nkosi yami. Awu nkosi yami. Yabona into eyenziwe inkosi enkantolo namhlanje yenze ubulungiswa. Zonke iy'ngane fanele zivakashele emakhaya. Ngiyajabula ukuthi inkosi enkantolo izwelane nami namhlanje. Hayi umbhedo wonke lo. Umbhedo nje wonke lo. Inkonyana yami ihambe iye kwanzima. Inkomo yakwaMadonsela sekuyeyami. Ngibonga kakhulu kuleyo ndaba. Unzima akangazi. Akangazi unzima. Hey akangazi unzima.